Igutshezelwe yifu elimnyama iNdlunkulu kaZulu kulandela ukudlula emhlabeni kaNdlunkulu uThoko Gladys Zulu ngoLwesihlanu ekuseni. UNdlunkulu uMaNtombela wayegane umntwana omkhulu wasendlini yakwaNxangiphilile uMcwayizeni kaSolomon kaDinuzulu osakhothama nowake waba ibambabukhosi kulandela ukukhothama kweNgonyama uBhekuzulu kaSolomon ngo-1968 ebambele iSilo uZwelithini uyise weNgonyama esesihlalweni uMisuzulu kaZwelithini. Ngaphandle kweNdlovukazi uGwabini osekhona nowayegane iSilo uBhekuzulu, uNdlunkulu uMaNtombela nguye kuphela obesesele koNdlunkulu ababegane abantwana beNgonyama uPhumuzo Zulu, uSolomon kaDinuzulu. Ukudlula emhlabeni kukaNdlunkulu kushiya uNdlunkulu uGwabini nomntwana wakwaFihlinqindi njengamalunga asekhulile amabili asesele eNdlunkulu kaZulu. UNdlunkulu udlule emhlabeni ngosuku lwangolwesihlanu ekuseni ngomhla ka-27 eneminyaka engama-87. UNdlunkulu ke uzofihlwa ngoMgqibelo mhla ka-5 kuJuly emva kwenkonzo ke ezoba lapha ya einkundleni zemidlalo lapha kwaKhethomthandayo esigodlweni, eyobe sebekwa ke uNdlunkulu emathuneni noma emadlinzeni emahashini lapha emakhosini. Ngiyathokoza.